Mhlazane wezwa ubuhlungu benhliziyo yami uyoqonda ukuthi eyakho ngiyiphuleleni. Inhliziyo ke Inhliziyo ke kayiphakelwa ngoba neyami selokhu yaphuka ayikaze yaphola. Ufakazi walokho ngakuthanda ngenhliziyo engahlangene ngase ngihlukanise yakho eyayihlangene mina ingangifanele. Mihla yonke angineli futhi angeneme. Imizwa emnjunju yothando ngayiqala ngaye kanti ngenenzondo yothando yasuka ngaye. Nginokuzwa usathane engihlebela ethi lala naye Sandile bese uyabaleka mfundisi ukukhohlakala bese uyanyamalala mtshela ukuthi awumthandi buzodlala uqhubeke uqhubeke umthembise nemadlana encane lokho bayakuthanda kanti wena uma ucabanga bafunani kabangangobaba lokho bethi hey uthanda luyingamnyaka bezikhohlisa benikela ngenkomo kamama kanti wena kanti wena kanti wena kanti wena esikoleni wawuyelani awenze isenzo sasilwane uphenduke izimzimu emini kabha inhliziyo yakho uyikhiphe kube ngathi awunandaba uxabanisa abangani ukwenze kubukeke ngathi yiphutha labo ubabhanqe bhanqa bezana ubaba oyedwa kube ngathi awunandaba awumxhaphaze awumxhaphaze kakhulu kunakuqala uyazi uma ezibuke esibukweni akhale aduba ukudla azace mesefuna ukuzibulala awuphenduke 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 ingelosi yakhe namhlanje ngakusasa uphenduke umlilo ovuthayo isihogo esibilanga nikhanda lendoda elilimele egxabhayo phenduka ibhubesi esikhaleni Ubhonga intukuthelo uthi hey wemfazi sengifuna abangcono kunawe. Mawusuka lapho. Mawusuka lapho umqambela amanga uthi uzomvikela kanti uzomhlasela. Ungalenzi iphutha umfanise nento ekhanyisayo kodwa ungalinge umfanise nelanga. Mphendule iGomora neSodoma izindonga ziwele kuye ngaphakathi. Mawuqeda lapho umkhombise okwabonisa uSawuli ngenkathi ehlasela amakholwa ehlane. Udlale ngaye engaphinde, udlale ngaye engaphinde efuna ukudlala ngabafana. Uqhubeke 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 mawuqeda lapho ungagcini uqhubeke udlale ngaye aze afuna ukuthandana namantombazane. Igama usalile osami kubantu besifazane ngiyaxolisa ngiyabonga.